ngoba Dlamini ngoba phela umuntu nomuntu kunejane asuke bekelwe yona ukuthi uyodlula kuyona futhi ukuthi uphuma kanjani kuyona uNkulunkulu usuke necebo lakhe kunezinto ke thina esingesikwazi ukuyicontrola ezabantu abaphilayo ngoba uJehova uyena osukazi. Ngiyabonga kakhulu South Africa. Mpunga singaqedile nje futhi ngicela ukubuyela kuwena futhi sithi ukufaka nje mhlawumbe isiyalo mhlawumbe nakubantu abangazi mhlawumbe nomthetho osebenza kanjani singagcini sebona ecala ngezinto abazenza ngaphandle because kuningi kudingana njengamanje so abantu aba-understand siyazi bathatha nge-enga mhlawumbe nawubuhlungu bey'nhliziyo zabo gcina sebephola izinto ezirong mhlawumbe ama-social network ukuthi abangasebenzisi izinto ey'njengalezo nathi asikho la ukuzoqhubeka sikhande i-division emndenini but kunalokho sizolungisa isimo esisibona ukuthi i-wrong. Ya lokho kubalekile okuthintayo kakhulu Mkhwanazi ngiyazi ukuthi kunabantu abawomakhelwana abamaziyo uBabdlamini abalwaziyo lolu daba. Siyacela ukuthi sibe nendlela esodila ngayo naludaba kungabi khona abantu abatholakala sebekhuluma inhlamba abantu abatholakala begxeka ngendlela abagxeka ngayo. Into ebalekile ukuthi sithi nje justice for uDlamini ukuthi ke lokho kuzokwenzeka kanjani going forward sesiyokuyekela ezinkantolo ngoba izona ezidila nodaba ngendlela efanele ukuthi ngizocela nje ukuthi kungabi khona la sekuthiwa khona sekunabantu abasatisfayo emndenini noma sekunabantu abanjani. Izinto zomndeni zinakaliswa umlomo ziphinde zilungiswe ngawo umlomo. Into esiyifisayo thina njengoba sila ukuthi umndeni wakaDlamini ubuyelane ube nokubuyisana uxolelane. Ngiyacabanga ukuthi sike sadila nodaba elifana naleli elalifaka uSifiso Shays esamkhipha ngo2013 okwakuthiwa udlwengule ingane yakhe. Ingane isho ukuthi no ubaba azange angidlwengule isikhulile isindala. So into esasiyilungisa lapho kwakukuthi akube khona ukubuyisana between ubaba nengane kube khona ukubuyisana emndenini. Asizange singene ngenhloso yokuthi sizokwenza ukuthi umndeni uzondane more. Thina okwethu siSouth Africa asingene ngendlela eright ezokwenza ukuthi kube khona ukubuyisana sikwazi ukuthi sibabone behleli ndawonye uDlamini nodadewabo lo one day uDlamini esexolile ngoba phela ayikho into engadluli semhlabeni la. Yabo ngiyazi ukuthi i-forgiveness i-long process akuyona into ovele uvuke nayo overnight kodwa when times goes on kancane kancane inhliziyo uyayincenga ugcina ujwayela wamukela isimo ngendlela esiyona. Ngizocela ke nathi ezabaxhasi baDlamini singaqhamuki ngendlela errong. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonga nje kuleyo ndawo uDlamini singaza ngakuwena nje sila okwethu ukuzolekela nje umndeni ukuthi ukwazi ukuthi uassisteke phambili. Ngicela nje ukuncane uDlamini. Ngicela ukubingelela ngibonga futhi ukwethuleleni nabo bonke abafuthi ababukayo Mpunga seatheni babuzwakele mncane. Cha nami nguDlamini umzimba okhalimali njengoba seshilo ubaba Mkhwanazi uthulelile phela sezimbiza ngokuthulelile. Cha ngikuyiqembu leMK cha nizothi nami bafethu lento ngithintile kakhulu mase ngithi uma ngabe abafethu behamba beya lapha nami angasaleli ngaphandle. Njengoba sebekile nobaba uMncwangu ukuthi alikho isayite ezithatha kodwa ubulungiswa obucelakalayo ukuthi benzeke nokuthi ufune kuphethe kwenzakalile. Ilokho nje esikushoyo kubuhlungu kakhulu kodwa sinethemba ukuthi ngelinye ilanga iqiniso liyovela ukuthi kwenzakaleni. So ke South Africa engicelayo ukuthi asibambaneni bafethu sibe into eyodwa wonke ama-province South Africa yonke sibe into eyodwa sisizane izandla ziyaphezana umuntu ngabantu akukho okuningi engingakusho. Ngiyabonga. Ovukana thina ezinokhulumanga ngiyela abantu bathini lokhulumanga nginibingelela nonke emakhaya uma sikhiphelwe kwafuna ukumisa ithembiso no udaba esidila nalo udaba olubaluleke kakhulu nodaba oluthinte iNingizimu Afrika kakhulu nezinyakazisi. So as Mpunga attorneys sabona kakhulu support ubaba uDlamini ayitholayo ngiqhubeka njalo nesisebenza. South Africa siyabonga nje siyabonga siyacela ukuthi sibambisane nodaba lwababa uDlamini kuya phambili sikwazi nokuthi uvikele futhi nawo umndeni wakhe ubaba uDlamini singagcina kubona khipha izithombe zakhe nezefamily yakhe ama-social network ngeke usisize lokho
Kube kulokho nje sisazofaka upetrol emlilweni. Baba Ncwane, sizivala nje mhlawumbe nkosami. Khona ufuna ukulibeka. Umuntu akabonge nje ku South Africa aphinde abonge kona Mkhwanazi umsebenzi owenzayo again. Umuntu akagcizelele lokho ukuthi umndeni asuvikeleni ngoba ekugcineni akumele thina singaphansi sokuqhatha kakhulu. Kumele siubumbe phezwalokho ngoba esilo nje uMkhongozi ukuthi sokudlule abadlule khona kubuhlungu kodwa wonke umuntu ayenziwa amaphutha kuxolelwana okwethu kukhanda uxolo nokumbana kwezibeleleno nomntwana lona uyena othintekayo siyafisa ukuthi abantu bengamhlukumezi ekugcineni uyena owazi iqiniso nomndeni asithembe ukuthi uyena okhuluma iqiniso futhi waziqinisa abantu bengamhlukumezi abantu umndeni awuvikeleke nathi umsebenzi wethu ukuthi siqinisekise ukuthi ubulungisa buyenzeka ekugcineni uma khona officer ukusho information sicela ukuthi baxhumane nabampungose attorneys ngoba njengamanje ibona asephethe udaba siyafisa ukuthi ngoba vele ukuhamba kodaba uma khona evidence entsha evelayo sicela bayinikeze abampungose bengaphakathi social media khona umngcono lokho kusazi ukuthi na iqoqekile lapho futhi ukusho ukuthi na abantu abanolwazi ngalolu daba bayifaka phi information ngoba ngicabanga ukuthi abantu baendaba tempted ukubhala yonke social media ngoba banayo platform bengafisi ukuthi ukusho ukuthi one information engasiza lo daba lo ayifake kuphi. Siyabonga kulo ndaba Ncwane. Sizivala nje kanza kwethu siyabonga sibonga South Africa siyacela ke support okwamanje akukho mali ngenza ukuthi siyayidinga mhlawumbe edingakalayo ukuze kungahambi inqondo abantu sasekhishwa imali kanokudlamini okwamanje nje bazosha abameli mhlawumbe sekudingeka imali ukuya phambili but okwamanje nje sila ngokwama-cost ethu esuke edweni zethu ngokunikela nokuzoxhasa bakudlamini kuyoshiwo khona yakhamba sikhishwa official ukuthi akulekelela ey'ntweni zomthetho wakhe. Siyabonga.